Bantasi ngicela ningisizeni lana ne. Ngicela ningifundiseni futhi ningitshele ukuthi ngiyabheda. But is it wrong ukuthi utshele umuntu wakho ojwayele ukukukhipha nge-weekend, uyazi ukuthi every weekend umuntu uyezazi ukulanda or athi woza kuye and then uyazi ukuthi uyaspenda boma-5K for wena every weekend just to make you happy, akuthengela ama-champagne nanani, great hotels or restaurants and all that. Akukhiphe nje, uyazi ukuthi ma-weekend wena nomuntu wakho you go out. Ngaleso sikhathi leso uyazi ukuthi endlini awunakudla. Mhlawumpe unama-financial crisis, awunakudla that time endlini, igesi iyaphela, amanzi ayaphela. Mhlawumpe unenkinga nje mhlawumpe ne-insurance yakho yemoto ayikhokhele. Is it wrong uma uhlala naye phansi uthi sithando sami bengicela ukuthi kule weekend lena instead of le mali lena ubuplane ukungikhipha ngayo nginenkinga kanje nakanje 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 nakanje? Ku-wrong? Are you being a person who's stooping so low? Or mhlawumpe sewumenza manje ngathi umuntu who has to rescue you or what? Ngoba kusizana ukuthi uhambe uyojive uphopha ama-champagne at the back of your mind, you know very well ukuthi ungathola negesi icimile. Ubuphopha ama-champagne uyazi ukuthi uma ubuya endlini uzothola efrijini kune-onion namanzi efrijini. Is it wrong?